ifavor yabantu abathi bayakholwa basindisiwe. Bekwazi umhlaba wonke ukuthi intombi ekholwa esindisiwe ayiqomi. Ayidate futhi lesebenzikhuluma manje. Ayidate. Bekwazi kodwa usuke wona amantombazana asindisiwe. Adatana nabafana. Wafika la khona izwe selazi ukuthi mawufuna intombazane eyiphethe kahle kodwa eyiphethe kahle ngokuthi iyakholwa kodwa ungalala nayo noma intombazane esindisiwe. Amen. Mawufuna indawo la kuthiwa khona abafundisi balala namantombazane abafundisi benza ukuthi yensindiswe. Usuke abantu phakathi ensindisweni bayohlekisa ngayo insindiswe. Amen. Noma ngingashumayela tata umjenda nithi hayi isakhona ivangeli leqiniso. Niyakhuluma kodwa kusuke ungasindi sikhonza naye bayodakwa utshwala izwe lazi ukuthi kuyakwazi kanti ukuthi usindisiwe uphuza utshwala. Usuku andile wakithi sesontweni. Abantu abangaphandle manje sebethi ngabe siyakhonza guys. Amen. Uthi batshela nizolikhuluma ivangeli elihlukile abantu bengalizwa ngoba kusuke igangi lapha kwethu. Suke lathi sayosihlambalaza lonke abantu. Ebazalwane bihlonishwa insindiso. I'm telling you. Ibihlonishwa insindiso makumasindi ukuthi uma umuntu ekhuluma ngeke usabe. Namhlanje bajoka ngazo Jesus. Amen. Shobe bingelelana babingelelana lejoka. Inini abazalwane lenze lento iyavukwa kahle. Inini futhi enamandla okuyibuyisela emandleni akhe. Amen. Umuntu osindiswe umuntu ophrizwe ngendlela emangalisayo. Umuntu ogciniwe wakhuselwa ngawo yonke indlela. Umuntu ofanele ngisho istep ukunyathela kwakhe kufundisa abantu. Manje hayi banyathela kuzo. Ngoba ayikho into vele abangafundisa abantu. Asifunde indlezo ihlale phansi emzekile akunayo into emini. Kuliyo. Amen. Holy Spirit asingakaze sibonakala ngani. Amen. Kanti iBhayibheli lithi be an example. Amen. Phila uphilele ukuthi abantu babukele nawe. Noma ngaba uthandi umuntu ohlala lapha emuva uthi wena ufuna ukuthi uzofunda kuwena futhi awufakazi makufakazo kodwa the fact that usindisiwe uzala. Khona abantu abazobuzwa. Khona umuntu mama asindo kathi ayafuna ukwenza lutho ukuze ngingadumi kalutho. Ufuna amasonile uthi uyambuza athi wakwabizwa ngithi. Yabo? Uyena owenza silulazeke ebantwini ngapha. Abantu bazane baze ngizobona mina sakusazoshuka sakuzayo. Sazobona ngemisdawa la sizoba ngintombazane sokusimama sihlabele sazivela sivela mama. Bawugeze onza la nje ungeze uqomile. Hayi ngisho uzofakaza umbhedo nje ungezi la ufakaza nonsense la. Uzosithetha ayibazalane bazalane ukani ithandazele kwalikuke ngile nomfana. Abantu abazale nonsense la uzuthi no nonsense ngazo abona ufakaza. Amen. Umntazana umthethe bazalane wangadlula imfana nganga ngubanga abafana bayithethe sizaphi leyo njengemali imali njengoba silale emthini kahle kahle kwintombazane esathandane nomfana wayemthini ayisho ukuthi ayiyotrya lapha ngaphandle khona nonsense bazanenzi weyifanda qha then mangidla mayisiqalwe yithina laba ngaphandle namhlanje ufika bedlala kunamathomo namhlanje namathomo ekuyadamba la kanaka ade ntuke phathini yabantu abangafona dami ihleze basha baphinde nje abantu abasindisiwe ashilile leshilile lezeni izishoyo mjoka ngithi into yasekhaya bazibahlabelele abantu basekhaya ekhaya bedla uthi uyabona bayadlalela ngey'daba sezidlala nje yimina enenze lento yaba useless izoqhubeka ibe useless ngoba ngikhaya kodwa namhlanje sifuna kuphuma intombi le kuphuma insizwa kubaba kuphuma umama ozothi ngifuna ishintshe ngenxa yami indlela insindiso yaziwa ngayo ishintshe indlela insindiso ekhulunywa ngayo ishintshe indlela esibukwa ngayo ishintshe Romans chapter 2 ndingakushintshe yonke
Yezwa Carol, la uhamba khona. La uhamba khona amatseko. Bathi cha! Ukhona esimaziyo sindisiwe. Kuthiwa ibasindisiwe nje bonke. Kuthiwa cha. Engathi beke singakabone kuyiyona yona nsindiso. Imasifona ke. Amen. Angibonge igama lenkosi. Ngoba sekusindiswe umuntu othi ngifuna ukuphila ngibe yisibonelo. Amen. Ngicela ube example kwenzayo. Ngisho ekhaya usho kuphi. Amen. You know bazalwane mamdlala njengoba angilekezele. Mamdlala ngithi wena wasindiswa kuqala ekhaya. Ukusindiswa ekhaya. Okay. Mamdlala wathi esindiswa waqede waqoma waba namadoda wajola. Uselimazeke ubona bonke abazolandela. Bazokwazi ukuthi ngisho usungasindiswa wena angibo. Ngisho usungasindiswa uyezwa usindiswe bazothi laba hayi lalela la insindisa iqale ngawe yaqala ngodelo ngiyalikanisa udelo wavane udelo wayiqomile nabantu bakhe esindisiwe wena uvela lento ethi njani imfundo leya khathi nasiyayazi yaqala ngodelo ngamanye amazwi lo waqala wafeyila as a result abezenva kwakhe bathukwa ngenxa yakhe apha abantu abathi ngifuna kuyoqala ngami ngifuna uqale ngami empintweni ukwazi ukuthi nentombazane ehlalayo ihlala isindisiwe ingathikwa ingashekwa ngoba ukusheka bongamezomlimi bathi shekwa kunqowe cha isicefe kwaneso awushekwa bazama lithi iBhayibheli lalela lithi iBhayibheli umsindisiwe abantu bayahluleleka wena Sabe o judgment nje bayabheka nje phela lashawuva athi amen mama ushito uthi ngaya kuyona ikabuyela mama ngipho kusho udlula futhi uthi uyabonga amen kwidile ubona indlela ogqoke la kodwa mawugqoke njengoJezebel uzoshayela ifiyo njengenje akunika sakushela ngoba ubona into efanayo nathi wena ukuyibona Manje ngithandile le ifakazi abazibani noma mhlawumbe le ifakazi yahumula uthi babasuka omunye enkonzweni wa makeup awenza yonke bafaka ama makeup kwakuyisi cleavage yakhe la ofaka ngisho izinto la ezenza angazi lamafutha abawafaka izinto ezenza Amen awube angithi vele bathanda wona iglitter neglamour vele abantu bayithi babenza yona ke waphuma ke wahamba uye enkonzweni uthi ungamdladla noma engabe enkonzweni ake ngikukhuleke kanjalo uthi bahlangana nomuntu odakile wathi umuntu odakiwe nawe enkonzweni esho kulokho wama makeup oveza amabele wathi nawe wathi no nami ngiyakho wathi hayi wena manje ngawo baya ethaveni asiyethaveni wena nawe nango enkonzweni ngoba iyakubalisa le kwazalwa siyayazi ukuyibona mawuyiphinda siyakwazi ukuthi uzwa mawuyiphinda akosifele ngiyazi ukuthi akosifele kodwa ngizokuyafuna ukuthi Moses asifundisa. Awufundele ufuna izwi yaphela. Uzokuthi besifunda English. Abantu sobantu abazobesifunda English ukuze bakhona amagama. Ongazizwa kahle. Chapter 2. Verse number 20.